Omunye umlilo oqubuke ebhilidini laseGoli eliduniwe ushiye abantu abane beshonile. Abantu abane balahlekelwa izimpilo zabo. Abantu abathathu balimele kanti abathathu kungenzeka ukuthi abaziwa ngemuva kokuqubuka komlilo ebhilidini elingasetshenziswa enkabeni nedolobha eGoli. Okhulumela abezimo eziphuthumayo eGoli uRobert Moulaert uqinisekisile ukuthi bawuhambele lo mlilo ezintatha zangesonto mhla zi-25 Agasti ebhilidini elinezitezi ezintathu ekhoneni likaJenny noJules Street. Izicishamlilo zikwazile ukubhula umlilo oqale eNtathakusa eJeppes Town kwelinye lamabhilidi angasasebenzi. Sibe nabantu ababalelwa kwabane abashone kulesi sigameko somlilo kwalimala abathathu. Oyedwa olimele kanzima uphuthunyiswe esibhedlela iCharlotte Maxey kwathi abanye ababili baphuthumiswa eHillbrow. uMoulaert uthe kungenzeka ukuthi abantu abathathu abaziwa ukuthi bakuphi. Amaphoyisa abengenaso isiqiniseko sokuthi abekho nebhilidini ngesikhathi kusha kanti akwazile ukubaleka noma abesavaleleke ngaphakathi. Akakwazanga ukuqinisekisa isibalo sabantu ebhilidini kodwa uthe baningi. Okwamanje kukholakala ukuthi imbangela yomlilo ukuxhunywa kukagesi ngokungemthetho. uMoulaert uthe abahlali basebenzise izinsimbi ukwakha ama-partitions ukuze bakhe idolobha eliyimjondolo. Isigaba sesibili sophenyo lukaKhampepe simile njengoba ikhomishana isola lokhu kumayelana nezindaba zokuthutha. Siyaqonda ukuthi ingxenye yesibili yophenyo ingaqhubeka kuphela uma idolobha seliphenduke ingxenye yokuqala eyakhishwa ekupheleni kuka-April 2024. Cishe ngemuva kwezinyanga ezine idolobha alikaphenduli. Kufanele sivume ukuthi le nkinga enkulu idinga thina sonke kuhulumeni kanye nezinkampani ezizimele. Bebexoxisana nohulumeni wesifundazwe nokazwelonke mayelana nalezi zindaba ukuze sithole isixazululo esisimeme. Enye yezinselelo ezinkulu yilezo zakhiwo ezihlala zidunwa amathimba ezigebengu ezidinga ukuthi nathi sithole abomthetho futhi kunophenyo oluqhubekayo. Kodwa kumele ngisho ukuthi sidinga isixazululo esinqala. Izakhiwo sezinikezelwe emaphoyiseni ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Umlilo wakamuva uqhamuka ngemuva kohlelo lwedolobha laseGoli okulindeleke ukuthi lubhekane namabhilidi alahliwe noma aduniwe ngemuva komlilo wosindiso. Isigaba sesibili sophenyo lukaKhampepe simile njengoba ikhomishana isola lokhu mayelana nabezindaba zokuthutha. Siyakuqonda ukuthi ingxenye yesibili yophenyo ingaqhubeka kuphela uma idolobha seliphendule ingxenye yokuqala eyakhishwa ekupheleni kuka-April 2024. Cishe ngemuva kwezinyanga ezine idolobha alikaphenduli. Lezi zindaba kuzifundelwa uMuthi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.